emntwini ohanjelwe umfazi omlobole mhlawumbe ngeenkomo eziwu-15 Okay. umfana nje wepholo ofike wadla umngakhe mina mangimnikeza izizwe noma mhlawumbe isicupho thizeni angithi kulowo muntu kuhle kuyo ngoba ngisiza bani yena Yeah. ukuthakatha obunjani kuyena obuhle kulo oshawayo kunjani kuye kubi so angikwazi ukuthi uthakatha ku-right noba ku-wrong kodwa emntwini obhekene ne-situation ethizeni ngesandla somuntu thina esikwenzayo asimthakatha umuntu ongenze lutho sivikela abantu abangenawo amandla okulwela nalaba abathanda igwili kakhulu kuyenzeka ubuthengo lokutshwala bubela akazophuza kakhulu uzophuza kancane ufuna ukuphuzwe yini indalo bese anilethela amantombazana bodwa nezinsizwe the time wena ulana le ntombazana kusebenza lento yakhe lo muntu isebenzisa wena zomngane affecta lapho sabona ngeke baze banake yabo ngoba uthi isigwili leso usebenza kahle right kanti lento seyanisebenzisa lo muntu but nina aniboni ngobani anasi uningi esibhekana nabe eminyangeni kakhulu sigejwa ngezibhamu for ukuphila iqiniso Okay. ngisho njalo lokho kwabantu abafikayo kuyenzeka umuntu afike ngizosho njalo esigodlweni athi mase ifika bathawu yona nyanga le lo mfana into esibhekana nazo siyakwamukela lokho ngobani vele mosebenza ngabantu usebenza ngeenhlobo ezihlukahlukene Okay. bayafika wabadala umuntu umnikeza umuthi noma umbone ukuthi lo muntu akathembi Okay. kodwa ngoba into oyikhiphayo wena inesigqi uyakholwa kuyona umnika ngokuthemba wena Ndluyakithi emnyama kamalandela kamageba kashaka kasenza ngakhona kamdlokumbane vuka udla amadoda kamisizulu izulu elingene ngomnyama kakhangela amankengane kuzo zonke izifundazwe zaseningizimu Afrika Eastern Cape Western Cape Mpumalanga siyanibingelela lapha ke eLimpopo siyanibingelela eFree State eNorth West KZN nakhona lapha ke enhlokodolobha eJohannesburg siyabingelela siHope Revolution TV igama lami ngingusazi ngumfana wakwaSibiya nginayo ke bakithi inkani nokuyiyona engenza ngibe la kwithemba podcast sifikile sigalekile bakwethu silethe izinto ezinhle nezimnandi sikuphathele umelaphi wendabuko nokuyena ke uzohlubela ke udlubu ekhasini khawela kithi siyabingelela sawubona siyathokoza mntami khulu niyaphila kodwa singanene mfowethu ninjani awusiyancenga mfowethu sasajabula ukufika kwakho ke namhlanje kuyasijabulisa ukudela nje zonke izinto ezenza siyazi ukuthi ubusy kakhulu kodwa la namhlanje ya hayi ngifikile ngigalelekile nje kumfoka phungula owusukela khona le mzimkhulu mhlawumbe uphungula ubani wakwabani udume ngani udabuka kuphi ukhulele kuphi uphungula lo osuka phansi emzimkhulu okhulele khona khona emabhaceni kwelakithi esigodini sasemfundweni alright lapha engikhona ukhule kanjani mfoka phungula ngiyakubona usasemncane ngiyafisa ukuthola imvelaphi yokukhula kwakho ya ekukhuleni kwami mina ngikhule ngumuntu obehlala kakhulu amakhehla kade egayela impande ya mina ngingakusho ukuthi ngikhule ngengqambo yeah ngikhule ngempande lento egcinisa ukuthi nayo ya ukuthi yagcina seyibiyakhela engicathulo okunye okuyisizathu sokuthi ngibe khona la ekhaya yeah Karake mhlambe ekukhuleni kwakho amakhehla bekukhulisa ekunika impande noma bekukhulisa ngempande ekutholeni ulwazi ngempande amakhehla angikhulise ngendlela eziningi kale bakhulise kuqala ngokomqondo ya nendlela yokuphila nokuthi impande ikhandwa kanjani nokuthi isetshenziswa kanjani nokuthi mawukulesi simo wenza kuphi khona lokho engingakusho yeah ngaphandle keqamagula mhlambe singapholisa imaseko singene sigagase le ndaba
Kwenzakalani mfethu namhlanje abantu abaningi impumelelo yabo bathi isekuthwaleni nasekulandeni igubhu. Ithini into mhlawumbe uma singaqala ngibuza lo mbuzo ngoba ngibuza ukuthi ukhuliswe ngoku-understanda impande. Nakho kokunye engingakusho kubantu engifisa ukuthi kubo kufike. Ngizoqala nje nakho ngizokusho. Akusikona ukuthi ukuzophumelela empilweni ngifisa kufuneka ukuthi wena thwala ngoba lento labantu abanikeza abantu lento lena yokuthiwa yokuphila noma mhlambe yokuthina ababatsheli iqiniso ngoba lento inemfihlelo yayo. Abanye abantu bayithola sebephakathi kuyona kube nzima indlela yokuphuma. Yabo lokho engikusho. So engingakusho kubantu ukuthi isakhona impande engakwazi ukuthi ikuphilise ngaphandle kokuthi uthwale. Because izinto eziningi esizibukayo nje manje khona into ekuthiwa i-trend. Alright. Into nje ethi mangabe uyibona kumuntu eyenza nawe ukufise ngoba ubona ngathi impilo ayiphilayo ingcono kodwa awuyazi incindezi yena asuke ebhekene nayo mase engasekho phambi kwabantu. Siyavuma lento izokuphilisa kodwa uyazi ukuthi uNkulunkulu ngenzeka kubekela iminyaka ewu60 kulento. Wena sozofika sozophila mhlambe iminyaka mhlambe ewu30. Awusafikanga lapha mhlambe ebekumele ukuthi wena ufike khona. Lento engithi ke mina esikhatini esiningi into efika kalula ihamba kalula. Okubhasopa ukuthi ube umuntu othanda izinto ezifika kalula. Yazi ukuthi emhlabeni kuyasetshenzwa yonke into onayo kumele iphume emandleni wakho isebenzele. Musu ukuthi uma ubona into eyenzwa womunye umuntu nawe ufuna ukwenza lokho. Engingakusho ukuthi khona izinto namntamkhulu ezijulile. Yabona? Njoba sabe lapha bendabuko nje siyayibona izinto zenzeka. Kodwa kunzima ukukhuluma noba mhlambe ukufaka emqondweni wabantu ukuthi lento irongo kangakanani. So qala nje lawe mntamkhulu khona into esibiza thina ngokuthi iphakamiso. Engizokusho wonke umuntu wazalwa efumbethe anakho ngokwakhe. Ulana nje emhlabeni kunesizathu sokuthi nawe ube khona. Nakho engizokusho iphakamiso ilanda inhlanhla yakho. It's just that inhlanhla yabantu isezandleni ezirongo ngoba mawuphila kunezinto ezenzakalayo obhekana nazo vele kukhona labantu abathakatha khona abathakala. So bayakwazi ukuyibamba inhlanhla yakho. Njoba ngithi mina asikukhandela isiphakamiso sibuyisa inhlanhla owazalwa nayo. Uphile ngendlela uyidayela ukuthi uzophila ngayo. Mhlawumbe ke nenye into iqala lapho uthola ukuthi umuntu aka-understand mhlawumbe akuhlubele udlubu ekhasini. Ukucacisa kabanzi ukuthi ukuthwala nokuphakamisa ukephi umehluko lapho ke? Masikhuluma ngokuphakamisa uku-eda amandla owazalwa nayo ngomuthi. Yabo? Akuyikona ukuthwala. Ukuthwala usukuphila ngaphasi komthetho thizeni. Yazwaka? Okazuve mabekutshela bethi insizwa nensizwa yophiliswa zinqumo zayo. Bayakhohlwa okunye kwesibili okusho ukuthi iphinde inqunywe yizo futhi. Kuyenzeka izinqumo othathayo empilweni kusasa bese inquma wena. Yabona? Mina ngizokutshela ukuthi namhlanje izinyanga uma ukuthi khona ongena kabi kuyena useyoxola. Namhlanje izinyanga eziningi into ezigabisayo imali. Yazwaka? Njoba kade ngikhuluma ngendaba yamakhehle ukuthi sikhuliswa amakhehle isikhathini esiningi inyanga beqoka lento ekuthiwa ngasekhaya kubiza ukuthi idwaba yangabantu balibiza ngani lana amabheshu nani noba umuntu efika ezofuna usizo uyakwazi ukuthi anikele ngalokho okuncane nakho noba mhlamba nganikela ngenkomo noba mhlambe ngembuzi namhlanje into ebekwa phambili imali. Njoba ngikhulume ngento ekuthiwa khona into ekuthiwa i-trend. Sujaha ukuyothatha into ongayazi ukuthi kusasa izokuthatha ikubeke kuphi. Kukhona ukuphila ngaphandle kokuthwala. Iziphakamiso ikhona, izizwe zokukhuphula ikhona, khona izizwe ezimhlophe nje zokwazi ukuthi umuntu zimphakamise ngaphandle kokuthi aphile ngaphasi komthetho. Mawuthwele uphila ngaphasi komthetho. Understand igama lethu ukuthwala. Siqale nje lapho. Angithi umuntu
njoba uhamba uthwele vele njoba uhamba ngoba uneyinkinga othwele. Uyakuzwa ufuna kuphi ukuthwala uzoyithwesa futhi omunye umthwalo ngesimanga sokuthi wena ufuna into esheshayo. Uzokhumbula ukuthi masikhule emakhayeni bese abantu onokuthi mhlambe masidla sihlele endishini sibe baningi lanto ikhombisa ini ukuthi umuntu kumele ukwazi ukushare nabantu nokuthi uma ufuna into bakutshela ukuthi impahla bakuthengela kahle ngoDisemba ngizumzekelo yabona lokho kukukhombisa ukuthi umuntu iba patient linda. Yabo so engizokusho abantu abasazi ukuthi bazakhalela kuphi because esikhathini esiningi lento engikhuluma ngetrend ngisho umuntu manje obhekane ukuthi uhanjelwe umfazi akasazi ukuthi uzophuma bheke because inyanga into ezipromotayo ukuthwala igubhu. Yakuzwa ngiyakuzwa mfethu. Yeah ilokho nje angaloba mhlambe khona nomunye umuzo ongawubuza sithi ukuhlaba kabanzi ngawo. No mfethu ngiyayifuna leyo mfethu 18. Abantu abaningi abasenakho ukukholelwa kakhulukazi empandeni because ikhona into nina njengabalaphi bendabuko enifakayo kubona ukuthi the only way to survive thatha nasi isigubhu thwala mfethu. Leyo nto ke ikwenze sizoqala la mntamkhulu. Kunezinto engingamela ukuthi uyikhulume noba mhlawumbe uyikhangise ngazo. Eminyangeni kunezinto eziyimfihlo. Njoba sinegodlo nje kuchaza ukuthi kunezinto esigodlile. Kodwa inyanga seyiveza konke abantu sebazi nezinto engingamela ukuthi namhlanje bayazazi. Yakuzwa. So wena lokho kushoyo kuyiqiniso ukunyanga buyafa ngeke ngisho ukuthi bufile. Yeah. Buyafa because makufika abantu bayafika abantu ukithatha umuntu wemkhulu ngihambile yezwa. Yeah. Ngihambile ngiyilandile igubhu ngaya wawashola amazaba washo yabaphuma bahambe baye kubona. Kodwa engizokusho mina ngisalokho ngimile njalo ukuthi kuyaphileka ngaphandle kwalento. Wena uyakupromota mfethu ukuthi kuyaphileka ngaphandle kokuthwala, kuyaphileka ngaphandle ukuthi wenze izinye izinto ezinobumnyama ezingafaka impilo yomndeni wakhe engcupheni. Sibuze la umuntu uma isebenza besebenzela ukwakhe ikhaya. Ave sebenzela umuntu ukuthi avuse umuzi ingane ikwazi ukuthi ikhule kahle nazo. Yeah. Lento abajaha ukuyoyithatha kusasa ifigcina seyenza ukuthi labantu abasebenzela bagcina sebebaluza. Hayi ndoda ayiphinde le inamandla man. Yeah. Lento abajaha ukuyoyilanda abayifaka ekhaya. Yeah. Igcina seyifika iphinde ishaye phi khona lapha ekhaya. Kanti usebenzele ubani uzophinda ubulala umndeni. Hey. Yabo nakho kokunye ngizokusho angiyena ke mina umuntu okhulumayo kakhulu yabo. Njoba kade ngikusho ukuthi kunabantu abagulayo abafuna usizo kuthina ezabalaphi bendabuko abazi bazophuma babheke kuphi. Ngoba inyanga into ezipromotayo imali ukuthwalisa abantu kodwa abantu babe behluphekile. Ilokho nje ngingakusho. Okokunye kunabafowethu esebefisa ukuphuma kulento kodwa ngoba iqiniso abalitholanga ukuthi lento izomlasta for isikhathi esinganani noba mhlambe lento ihamhambe besifunani. Namhlanje uyafisa ukuphuma akazophuma bheke kuphi. Ayikhiphe kugalela mntamkhulu kulolu kuyifaka kuyikhipha kunzima. So wena njengomlaphi wendabuko which means unenselela enkulu ukuthi umuntu umvikele entweni engaba ugibe kusasa ngaphandle kokujaha inkece kakhulu mntamkhulu. Njoba nje ngikuveza lokho. Ngikuveza ngesizathu because into esiyibuka izwi liyafa. Liyafa sikhona sibhekile mntamkhulu. Liyafa. Engingakusho nje abantu seyikwenza lento bakhohlwe ngisho imvelaphi yabo ukuthi bona bawobani ngoba into abayibeka phambili imali. Lento mntamkhulu ngenza umzekelo sengikusho ngoba kumele ngikusho akumele kodwa ngizokusho. Yeah. Lezi zinto ukukhandwa kwazo
uzoqaphela kusetshenziswa imimoya thizeni. Lezi zinto ziyathwebula ngisho. Uzothatha umuntu owesinye isibongo uzomfaka kuwe. Lento iyakwazi ukuthi kusasa igcine seyiqhatha nalabantu okuyibona bona abaphethe wena ngoba njengoba uhamba kunabantu abakuphethe kunabantu abaphila kuwena. Since from the start ukhula kunabantu abaphilayo kuwe. Njengoba nosozothatha umuntu wakomunye umuzi noma mhlambe uzomfaka kuwena. Uthini ngalabe okuyibona bona abakuphethe abakuvikelayo uzufika lapho ufika khona. Awusakholelwa kibo manje. Kodwa bakuthathile bakubeka lapho khona. Even if lo mali othi uyothwala ngayo. Lawo manje aqhamuka kuphi? Kubona labantu okuyibona bona bakuphethe abaphila kuwena. Yabo, lezi zinto umntamkhulu ziyathwebula, lento ihlala emathuneni, lento ihlala ephambukweni zendlela, lento zihamba ziyohlala ngisho emifuleni. Ngobani? Kusetshenziswa imimoya thizeni. Bese ihambe lento yoclash up izophikisana phela nalabantu okuyibona abaphila kuwena. Okunye empilweni kumele ukwazi ukuthi yazo ukuthi mina ngimila noma ngimila. Kunabantu abathwele ababekade besanenhlanhla enkulu esangakwazi ukuthi bafikele ngobani abanye baphila khona izithunywa ezikibo. Yabo. Nakho kunye engikuunderstandile mina empandeni. Nakho uqale ngizokusho. Uyongixolela ekuhlaba kabi kuye. Ayikho inyanga elapha wonke umuntu. Ayiphinde ne. Ayikho mfuthu ngalehamba uliqede. Ayikho inyanga elapha wonke umuntu. Ayizwaka? Yeah. Ku 100% usimola ku 60% oshaya isifuba uthi uyinyanga. Uyalapha lapha. Ayikho inyanga elapha wonke umuntu. Yeah. Because wonke umuntu mayefuna usizo usuke efunisela. Yabo? Yeah. Ungathi ngoba nakuthi hawu uphungula lemzimkhulu uyabasiza abantu. Moza ke imbe nomqondo ukuthi ngoba ubani usizakele. Yakuzwa. So njengoba ngikusho wena mntamkhulu ukuthi kunabantu abanye engingamele basebenzisa umuthi ekumele basebenzise amanzi. Ngobani lento ephila kubo kusana kwenzeka ukuthi ukuphilisa likwazi kuyena mhlambe esasonta thizeni yabo ngoba abantu abaphila kithi bahlukene. Yeah. So kunjalo. So mfethu uphindele emuva kancane ngifuna sinkankanye mfethu sidlule kuyona mhlambe ukuyikha lapha entweni ethi uma ngilanda into ibulala mina iphinde ibulale umndeni. Thini mfethu kulowo muntu oshawa inhlupheko manje kodwa ucabanga ukulanda leyanto ukumvikela from ekushoneni kweingane zakhe nomndeni wakhe. Ngakusho kumuntu othi uyahlupheka ofisa ukulanda into eyisithwalo lo mqondo ngicela ukuthi avela ukhiphe. Sathu sithini wemntamkhulu uyazi ukuthi uyaba nemali kodwa ukukhumbule impilo oboyiphila before ngoba la osokhona njengamanje uphila ngaphasi kwencindezi. Yabo yenzeka mntamkhulu ukukhumbula ipapa namanzi. Hayibo serious yenzeka ukukhumbula ipapa namanzi ngobani lento siyakujoja lento. Lento iyancikisela mntamkhulu lento. Hayibo iyancikisela lento. Serious Uphila ngomthetho lento iyakuncikisela inezinto engakufuna zona ubothayi lento. Ngathi siyangifaka. For example mhlambe iziphi izinto okhuluma ngazo mhlambe? Engingakusho wemntamkhulu ngenza umzekelo njengoba ngikhulumile kona ukuthi mosebenza usebenzele ekhaya. Into ezokufuna ingane yakho. Noba mhlambe lento kuyenzeka kuqala uthi khona ngosonazi ingane ingayifuni leze ekhona. Umfazi wakho noba mhlambe kuyenzeka labathu abafazi inqabafazi. Yabo? Abanye abafazi badliwa izona lezi zinto. Engingakusho wemntamkhulu ukuthi kuyenzeka ukuthi umfazi wakho usebambile. Lento imthathe engekaveli. Wena awuzunaka vele. Uzathi hayi yini babiza miscarriage. Uzathi hayi miscarriage nje. Sakudlala kanti yona lento seyisebenza. Abanye banomqondo ukuthi igubhu bayaroja kuthiwa igubhu ihlukana khona igubhu eziyithwalo. Akuzona zonke igubhu enoma.
khona izigubhu zakho nokuthola abanye bathola ngalidlo zivele bayifaka ezigubhini abanye uzobona umqondo kunjobe nezigubhu kufa ingane kanti lento njoba seyiphakama la seyifaka imali uyena lo mntwana osetshenziswayo ufile but wena unakile inyanga bafuthi iqiniso ngeze zintshele mara uyinyanga nawe ngenyanga kodwa ngikhuluma lokho ngobani akufiki kahle kumina ngoba nami khona into engeke ngiyikhulume yeah yabo yes khona into mina engeke ngiyikhulume engingezami njoba nginesigodlo nje kunemfihlo yami ngiyigodlile lapha leza godlo zami ezo4 hayibo ntathu kunemfihlo yami nami engiyigodlile engiyikhulume but angizokutshela kona yeah ugodwa mntamkhulu ngiyakuphinda lokho mhlamba ngazi ngikuphinde kwesingapha kukhona ukuphila ngaphandle kwesithwalo ngaphandle kwesigubhu fika mzimkhulu uzokubona lokho manje mfethu ngifuna ukubheka ukuthi mangabe kuthwe mhlambe uthwele mhlambe njengomazibuko umakhelwane wakho mhlambe umuwe usotobe uaffecteka kanjani mhlambe khona ukuaffecteka okukhona mhlambe ukuwela kwezilwane ziye ngale ziyo affecta impilo yezingane zakhona nabantu bakhona lokho engingakusho lento esikhatini esiningi iaffecta labo sisondelene nabo ayizwa into engafana mhlambe nomngani nomalume ngoma iqala lento mayifuna ukushaya iqale ngokuhlamba ithi ifune hlamba umalume udayi ngoba umalume ukude ibuyize emnganini kumngane iyabashaya phela nabo abangani kuyenze yazi lezi zinto okunye engizokusho nalento okukhonza kakhulu igwili ngoba lento lena uzobona umqondo ukuthi abanye bakhonza utshwala la bathwele isikhathi esiningi bahleli bephuza ngobani bakhipha le nto esemqondweni ababhekana nabo masebebodwa yabo umuntu engingasho ukuthi yam affecta abazali izingane zakho omalume la abasefamilini nje ibona abantu abashayayo lokhu kwelokhuza komakhelwane ayibenzi lutho ishaya nje laba la eduze ngikuchazela okuncane-ke ngoba soze wayibuza lento nalaba abathanda igwili kakhulu kuyenzeka ubuthengo lobutshwala bube la akazophuza kakhulu uzophuza kancane ufuna ukuphuzwe yini ndako bese angilethela amantombazana abathi nezinsizwa the time wena ulana le ntombazana kusebenza lento yakhe lo muntu isebenzisa wena zomngane affecta lapho sabona ngeke baze banake yabo ngoba uthi ayi isigwili leso usebenza kahle right kanti lento seyanisebenzisa lo muntu but nina aniboni ngobani anasi amantombazana kithi mfethu azibiza ngama-slay queen mfethu washola esentini mfethu angifuni ukuchaza kakhulu kodwa ke agijimisa leya mali kusuka iqhamuka nawe njengomfo kaSibanibani okunye engingakusho bazothi abalast bazothi bathakathiwe uma umuntu wesifazana ukuqala ufuna ukuthi uhloniphe uma uphuzwala phuza imali yakho hayi omunye umuntu ngoba lo muntu uzobona umqondo ukuthi ulala naye kanti lento seyizenze yena kunabantu umuntu amkhulu ekumele osukwini bala ihlamba nabantu abawu5 osukwini ukuze lento yabo iphefumule ezinye phela zisebenza ngochansi nje yabo so abantu besifazane basengozini abathanda izinto ayiphinde leyo mntana ekhehle ayiphinde leyo inambonyama engingakusho wemkhulu okukunye abantu besifazane esikhathini samanje into abayigijimisayo nabo yini imali uthanda lisekho uthandwa ngokuthi unani lento ebabulalayo ke ngoba bahamba bolala nabantu abathwele bese bathi bathakathiwe le nto phela isibelethi yazihlaba uzobe uthi nayi isisu siloko ziphuma walala nomuntu wrong ulokuthi awulast uthi umuntu wesilisa ulala nawe kube kanye bese kube ukuthi umgcinile lapho walala nomuntu wrong akithi manje lento ngizokusho nje lento contagioushayo kuwena yabo agcina sethomnyana uphuma amanzana uphuma amanzana ukayo esithweni sangaseze
ngoba lento uyayishiya kulula ukuyifaka noma mhlawumbe ukuthi ingene but ukuyikhipha kunzima. Hayi, yabona ndoda, umuthi wakhuliswa amakhehla ngizwimi lwakho liqinile ndoda, lugijima ngempela. Angazi but ngifuna ukubheka ukuthi wena njengomulaphi wendabuko osasemncane mfethu, lolu lwazi oluphethe nolunzulu kangaka ulithola ngokuthi ukhuliswa amakhehla ayikufundisa impande, noma ngabe mhlambe kwi-journey yakho nje uthola lolu lwazi lolu? Yabona mina mfuthu ayikho enye impilo engiyiphilayo. Ngiphila impande. Ngiphila umuthi mina. Konke nginakho ngomuthi. Yabo. So engingakusho amakhehla anginikile isinkwa. Angihlephulele. Yeah. Kwabe sobo okunye ngakufunda ngani ngendlela ngoba sifunda size sife. Yeah. Mina ke ngikhulela labo baba bese bebadala abandile ngomlomo. Bakhuluma kakhulu. Abekho futhi kumedia. Amakhehla ayakhala mntaka mkhulu. Akhalelani khehla? Amakhehla ayakhala wesiphila nayo ukuthi ubunyanga buyafa. Ngizathini abanali iphimbo ngizosho njalo nje manje. Ngobani into yemedia vele abayisebenzi. Abanali iphimbo lokuthi bangakwazi ukukhuluma nabantu ukuthi nokuthi kukanje ukuthi nokuthi kukanje. Yabo. Yeah. Ilokho mntamkhulu. So ke mhlambe ngifisa ukuthi mhlambe silapha osisi bethu. Bathi bafuna uthando ne? Bathi bayithola sebalala nabantu aba-wrong mfethu. Umuntu mfethu ozokufaka enkingeni ozothi usulale naye ngenxa yokuthi uzokunikeza imali. Bese ube senkingeni impilo yakhe yonke. Athina ama symptoms ubonakala kanjani lo muntu? Okokuqala nje engingakusho yonke inhlanhla yakhe isihambile vele. Ayisekho lo muntu esikhathini esiningi ugcine sewumuntu odlalwayo nje. Uthando leqiniso sekumbalwa ukuthi usangalithola. Njoba ngishilo eqala ngokuthi once walala nomuntu umgcina ngalelo suku. Lento akithi ishiya isigcwagcwa lento kuwe. Uyabo? So okungaba ingozi kumuntu wesifazana othanda izinto noma mhlawumbe olana nabantu abathwele. Uphila impilo yamanga, uphila impilo yesikhashana lo muntu loyo. Impilo yamanga, uphila impilo yesikhashana ukuze ngento ekuthi into edlulayo. Yeah, nothando alithola into edlulayo nje. Yabo? Konke kwakhe ayisekho into asangakwazi ukuyenza nesiqi noma mhlawumbe ephathekayo. Umunye uyashintsha mhlawumbe beyisidakwa. Adlala abafana. Phela umsebenzi. Ngoba lento seyifike yathatha lento ekuwe. Yabona? Bayasho bathi kuyaphileka. But lento yazo okunye sengidlula lapha yabona. Ungagxili kakhulu. Yabo. Sengidlula. Kunalabantu abanothi mabekubona uhlupheka abathanda ukusiza kakhulu. All right. Okay. Kwalabantu abathanda ukusiza kakhulu. Angisho ukuthi ukusiza wrong. Ozoba fake osinye isikhathi abona umuntu emgaqweni amcela ishumi. Bathi wangiphi ishumi mfowethu. Amuphi ishumi bese amnikeza imali yesigaga. Lento phela yakwazi mntamkhulu ukuthi ikukhiphela imali engayithi kumele uspende abantu abahluphekayo into engaka. Yabo. So ikanjalo lento mina. So the moment mhlambe ngithi mina ngiyajabula uyangisiza umuntu kade mhlambe usethatha izinto zami. Phela abantu lezi zinto eziphila nabo zikwazi ukubona okungale. Wena umuntu ohluphekile ongakuboni. Njoba ngisho ukuthi sometimes kuba patient empilweni right. Kubalulekile. Ngoba mfowethu engingakusho right ukuqala ngokuhlupheka kunokuthi ugcine ngakho. Yabo, right ukuqala ngokuhlupheka kunokuthi ugcine ngokuhlupheka. Lapho idlozi noNkulunkulu elikubeka khona lokho okubonga ngoba awazi ikusasa likuphatheleni. Yeah. Yangizwana. So nje wena uzabuthala ukuthi ngiyasizwa
bangiphahla mhlawumbe 10,000 50,000 imali engeke into imali yesithwala i30 manje yabo ngoba into vele ekumele into edlulayo ngisho njalo njengoba ngithe kweni train into edlulayo ingakho nokuthi okunye kuyingozi kakhulu if uthwele because lokhu ngizokusho kumele ngikusho vele if uthwele labantu abasebenzisayo kusasa na uzosebenza njengawo indoda ayiphinde leyo labantu abasebenzisayo bakulethela imali kusasa uwe ozosebenza njenganawe nawe uphinde ufakele abanye abantu imali lento ingozi kaningi sikaqhaqhosha ilanga yathi mfethu so ngizowafekela kanjani phela umuntu unganithi umefa ndoda uyizulwini ndoda njani no izulu into esive emhlabeni izulu angilazi mina into engifike ngayifica la emhlabeni ngathiwa contact izulu angilazi mina if wena uyalazi ungangitshela kunjani mina izulu angilazi umduduzi nje sebenza nawe uyalazi futhi uyalazi ikhona izesenza nawe kuthiwa umduduzi uproducer iyasichazela nje ngezulu ukuthi likanjani so ngifuna ukuyithola lapha mfethu ukuthi uma seshonile lo muntu lo uyosebenza naye akayile kwelo Noah no Moses yazi mntamkhulu emhlabeni ukuve ngento ekuthiwa i-third eye lesho lesithathu yeah ngokukhanyisela nje mina izulu angilazi kodwa njengoba ngi-add into ye-third eye ngikhuluma ngomuntu okwazi ukubona ngale wena ongakuboni yabo njengoba ngikutshela ngikubuza nje ngiyakutshela ukuthi if uthwele mawufa awuyilapho nothi kiba khona ezulwini awuyilapho uyosebenza njenganale ndlela nayo labantu akade basebenzisa serious hayi ndoda ngeke yeah so okunye wemntamkhulu lento ijulile angithi ngisho ukuthi lento ijulile abantu angizathini ababatsheli yonke into yaba mntana ekhehla safuna uyobona no mfethu lena asilapho ndoda uma ngathiwa siyithatha lento uno uyomgcina kwiBhayibheli mhlawumbe umgcina kwinganekwane lo muntu loyo ngeke uzumbona if uhambe uthwala yabo mina mntamkhulu esikhathini esiningi ngumuntu nje othandela ukugayela umuthi yeah umuthi ngandlela thizeni phecelezi ngizosho njalo all right lokho kuthwala ngiyabona bakupromoter but mina ngikufaka uX emntwini osafuna impilo ende usafuna ukuphila iminyaka uNkulunkulu amdelela akayiyeke ngoba lento izoqhathana edlozi okokuqala bese iqedela abantu obathandayo ngoba lento iyancikisela kusasa sizokufuna lo ngavumthanda lento nje mntamkhulu ngiyamusho nje iyancikisela iyabheda ngoba impilo yesikhashana impilo yamanga ukuze umuntu bakuphila amanga baphila amanga abantu abathwele ngiyakutshela mina baphila amanga mfethu ba drive into endoda man into edlulayo lento engishilo ngathi ungayifisi impilo yomunye umuntu ngoba lento ezakufakela incindezi ugcina sewenza izinto empilweni engamele ukuthi uzenze ngoba njoba ukhona unesizathu sokuphila une role ozoyidlala la emhlabeni owazalwe ngafumbethe akekho washona wonke umuntu ophila emhlabeni wazala efumbethe ngenza umzekelo yazi kunabantu abazalwa bembethe kodwa labanye ababa bogijima bothwala kodwa wazala umbethe yabo yeah ukuba khona nje emhlabeni ngizokusho kumuntu obuke lo mbukiso unesizathu ukuthi uyahlupheka namhlanje akukuchaza ukuthi uhlupheka impilo yakho sure engizokusho booster masikhuluma ngokubooster kunabantu abangakufisela into enhle empilweni abangafisa ukubona ukuphumelela abantu abakoze usolidakeni abafisa ngangathi wena ungahlela usolidakeni engizokusho njengoba ngithi booster hayi ukuthi booster ngokuthi uthwala ubooster ngegroup igroup ngakhana kodwa ngikupromote ukuthi igroup ayithathwa abantu abathwala uyabo njengoba ngisho ukuthi ukubooster ke qoma uphalazo usebenzisa impande umuntu uyaphila into ekuthi umuthi isakhona iyaphila uyabo if uyahlupheka njengamanje akukuchazi lokho ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe ukulahle noba mhlawumbe idlozi la kwina likuboni lokho kunezinto ekumele udlule kuzona ukuze konke okutholayo
ukuphathe ngezikhali zamantunga ngobani ukuthole kanzima Yes, sebenzele yes. yilokho kwemina engikupromotayo ikhona izizwe ezimhlophe shiya lezo kuthakatha ezimhlophe nje zokwenza umuntu ukuthi naye abe ngcono into efuneka empilweni ukuthi afforda kwazi ukuthi mawufuna ukuthi ukazokuthi ukuthole ungayijahi into engale if uNkulunkulu ukubekele noba mhlawumbe idlozi lakweni likubusile ngokuthi lapho ufike uzofika yonke into ihamba ngesikhathi. Ayabona ndoda lento ezosikeqela amagula kuyona namhlanje ingisabisa kakhulu uma uyibeka esigabeni sabangani ukuthi lese ngijomane nomuntu othwele kumngani wami lento angilona igazi lakhe kodwa igcina isiwelela kimina mfethu isangitraumatize namanje. Ngokuseqinisweni nje lokho kuyinkinga ngoba ifuna ubheke nalento yokuphila nami ifuna ubheke ukuthi abantu ophila nayo uphila nabantu abakanjani wena ukwesiphi isigaba sempilo ngoba abanye baphenduka izichaka zemizi yabantu. Uyakwazi ukuhlupheka kwakho sokufuna ukuthi wonke umuntu athathe advantage ngoba nayo kuhlupheka. Eish. Iba ne-pride even though uhlupheka. Yamukela lapho khona ngaleso sikhathi. So ufuna ukuyoyifaka kumuntu ngoba na ukuthi unokuthiza lo muntu akanandaba nawe. Ukusola lapho uzokusebenzisa kule nto zakhe wrong. Yabo. Kunjalo ke ngonyama siyakusho ngobani isize sakithi ngokusithanda asifuna ukuthi silahlekiseke. Yabo. Ngoba lento ngiyayibuka mayenzeka. Inqwa abantu abangifonelayo ukuthwala. Lento sengikhuluma mhlambe nabantu abamodern 100 lingekapheli iviki. Ikhuluma into eyodwa. Engakho ngithe anginiki ithuba ngifela lapha ekhaya. Lo mbukiso othe wafika kuye. Kodwa ke engizokusho kukodwa. Ngoba abantu abakhula ngokubona. Ungayithatha inkomo uyoyiphuzisa amanzi emfuleni mayingafuni ukuwaphuza ngeke izowaphuza even though so nawo sothi nawo umfula aphuza so no ofisayo ukuzwa uzozwa ongafisi ngeke zezwe if unomqondo okuthwala asikwaleli hamba uthwala kodwa okusala iqiniso awubulazi ukuthi lento effect kuphi ngoba internet inama lokhuza wakhona ama advantage ama disadvantages yabo so onomqondo okuthwala angimvimbi mina ukuthi akayeke but ebengifuna ukusho ukuthi le message if uyayizwa uzosibona ukuthi asikho isidingo sokuthwala. Sure. Uzobona mntwana ukuthi isidingo sokuthwala asikho. Kuyaphileka ngaphandle kwazo lezi zinto lezi. Uphilile wafika lapho ufika khona empilweni noma mhlawumbe uhamba ngetheze isigaxa semoto khona ongenalo. Yes, you're right. Khona ongenalo. So ngokwengqambu mangikhuluma ngengqambu ukhuluma kusuka phansi ngoba lento akumele siyikhela. Okay. Njenganomuthi akumele siyikhela lento. Uma sigala izaqhubeka imile. Yeah. Sengiyidonsa phansi lento. Yeah. Ngisho nje ngokungangabazi. Once uthwala okwazi ukuthi usubulozile ubuwena. Nalezi idalwa zakho osayihloniphanga so uhlulekile ukukholelwa kuzo. So ufana nomuntu obonga kabi ngizosho njalo ngobani ufika lapho khona nje yizo kodwa manje usufana nomuntu oyishiya ngemuva wena usuyihambela ngale. Shuthi wena uhlakaniphile. But abanye abantu bayahluleka ukubona ukuthi abona abantu abafile laba ayithi bayaphila. Yeah? Thini manje? Laba abaphilayo. Ibona abantu abafile. Abasekho. Bayaphila kodwa ibona abantu abafile kimi. Okay. Ngokwelokhuza. Because umuntu ongasekho yidlozi ubona wena ongekakuboni. Okay. Njengoba la ikusasa ngidona ikusasa kokwenzalana. But bona nje bekwazi ukufika kuwena ngephupho bafike nangani ngayani
ibona abantu abaphilayo kimi Yeah. lo ophilayo engiphila naye la emhlabeni mina ufana nomuntu ofile Yeah. ophilayo ulo ofile Mm. yabo so nje ngingachithanga isikhathi engizokusho okugcina ngikusho mhlawumbe sengikusho kaningi yaphileka ngaphandle kokuthwala Khawena kithi kuyintokozo ukufika kwakho la. Kodwa ngifuna ukubheka kuwena mfethu ukuthi usasemncane ngokweminyaka. Ama-challenges obhekana nawo kufika impunga kuwena I'm sure. Kodwa ngifisa ukuthola ukuthi mhlambe ubhekana kanjani nomthamo wabantu abadala abafika kuwena njengomuntu osasemncane bazofuna ixazululo ngempilo yabo. Engizokusho nje mntamkhulu kuningi esibhekana nabo eminyangeni kakhulu sigejwa ngezibhamu for ukuphila iqiniso. Okay. Ngisho njalo lokhu kwabantu abafikayo kuyenzeka umuntu afike ngizosho njalo esigodlweni athi mase ifika bathawu iyona nyanga le lo mfana into esibhekana nazo siyakwamukela lokho ngobani vele mosebenza ngabantu usebenza ngeenhlobo ezihlukahlukene. Okay. Bayafika abadala umuntu umnikeza umuthi noma umbone ukuthi lo muntu akathembi. Okay. Kodwa ngoba into oyikhiphayo wena inesigqi uyakholwa kuyona umnika ngokuthemba wena. Ezwa so bayafika ixazo bayifuna kodwa umuntu ngokuqhubeka kwesikhathi mase ebona ukuthi lokho engikuzela okuncane sengikwenzile ukusizakala uyakwazi ukuthi agcineke manje sesikhuluma okukhulu. Ngoba mina esikhathini esiningi ngaziwe ngokusiza umuntu omunye watshela omunye nomunye watshela omunye. So leyanto iyakwenza ukuthi mina ngicina sengokuthi makufika abantu angithi abangazi uexpecte umuntu ozomfica mhlambe egqoka umqhele mhlambe egqoka ibheshu mhlambe evunula ibhayi noma mhlambe ubuxhakaxhaka bamathambo ekhanda mhlambe la uexpecte leyo nto. Yeah umuntu nje nomkhabo ubaba oga umuthi mhlambe ngokumbona engekasho lutho uexpecte lokho kona but mase ifika sebona umfana omncane ukuthi hey nakhona mebona umzwami uzacatha ekhaya yabo yilo mfana lona nje umbonto akathembi lutho. Yabo but ngokumnika kumuntu into yenzeke uyakwazi ukuthi aqhubeke nakwazi ukukhululeka. So mina ama-challenge engihlangabezana nayo eminyangeni maningi kakhulu ngoba ngithole nokudutshulwa kuningi nje okwenzekile ngeke ngichaze konke. Kuningi. Kuningi so lokho okubuzayo engingakusho nje ukukhona ukuthi bayafika bengathembi basizakale baqale bethembe. Mfethu asiqinisa amaqhama lapha usuphetha nawe mfethu ngamagama amabili noma amathathu noma ngabe imaphi ongafisa ukuqinisa ngaye umuntu ofuna ukuthatha isinqumo athi si right kanti siyomnika amanyane. Engingakusho nje kumuntu okanjalo ukuyinika isikhathi awuphinde mfethu ungamsho umuntu kanjalo ukuyinika isikhathi isinqumo afuna ukusithatha sibukisise kahle. Azame nokusesha ngakho ngoba ezinye izinto ziyayidinga research ukuthi useshe ngazo. Ungenzi nje. Yabo so if angikushintshi if usemqondweni ukuthi wena lokho ofisa ukwenza ukubona ku right noba mhlawumbe ukubona kukulungela ukuthi ukwenze. But engikushoyo ngokwelami iside ukhona ukuphila ngaphandle kwalokho okucabangayo. Uma mhlawumbe lokho ofisa ukwenza. Ilokho nje engingakusho size sakithi singavumi ukuthi sifaka nemgodini. Lo mgodi osewembiwe kusekhona umgodi owembiwe ngoba bona bengena mina ngikubonisa ingozi manje. Ungafuni ukuyofaka. Ungayifaka if bocabanga ukuzifaka lo mgodi osewembiwe ungasayifaka kuona uyashisa. Uyashisa lo mgodi mntamkhulu uyilanga ungavumi ukuyifaka. So sengisho kumuntu onesifiso sekuyoyifaka ufana umuntu oyifaka emgibeni.
ilokho nje engingakusho sengiphetha. Yeah. Nginembuzo mhlambe emibili emithathu engifisa ungiphendulele wona nje ungachazi. Kungaba yes or no. Oqala uthi uyathakatha. Kakhulu. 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 Hayi kancane. Thakatha kuhle noma kubi. Uhlobo lokuthakatha liya ngokuthi ifice umuntu kanjani. Komunye kuhle komunye kubi. Ngokuchaza nje ngamafushane. Ngenza umzekelo. Emntwini ohanjelwe umfazi omlobole mhlawumbe ngeenkomo eziwu-15. Okay. Umfana nje wepholo ofike wadla umngakhe. Mina mangimnikeza izizwe noma mhlawumbe isicupho thizeni angithi kulowo muntu kuhle kuyo ngoba ngisiza bani yena. Yeah. Ubuthakatha obunjani kuyena obuhle kulo oshawayo kunjani kuye kubi. So angikwazi ngithi uthakatha ku right noma ku wrong. Okay. Kodwa emntwini obhekene nesituation ethizeni ngesandla somuntu thina esikwenzayo asimthakatha umuntu ongenze lutho. Sivikela abantu abangenawo amandla okulwela. Yabo? Yeah. Okwami ukugaya impande manginikeza umuntu umuthi wrong. Urongo emntwini ozokwenziwa. Ozokwenza uright. Yeah. Ngoba njengoba siphile emhlabeni ukuze survive kunje. No right, No wrong. no left. Yeah. Awukwazi ukuphila ngo right kuphela ngoba urongo nawe uyamdinga uright. Yeah. Isandla sesi-right isasinene. Ngithi kuyagezana. Yeah. Kuyadingana. Yeah. Mongakathakathi uthi uyinyanga akabi yona inyanga. Yeah. Ngiyakuzwa mfethu ngiya-understand. Last question. You still young man? Singekubalekele lokho kodwa uma ngaqhamuka umuntu ethi ndoda ngifuna ukuyisa e-university hamba ufunda ngiyakufundisa ungavuma noma ngeke uvume. Isikolo umntamkhulu zoqala nje iqiniso. Angisifuni. Njoba ngawazi nokukhuluma isingisi nje isikole ngisifuni. Ngempela. Yabo. So ngokusoqinisweni nje ngisamncane ngokweminyaka. Yeah. Njengoba besho bethi umfana omncane onenzulu ulwazi. Okay, mfana omncane onenzulu ulwazi. Sakudlala. Injalo lento ngoya. Ongathi kanje ngibuyisela esikolweni mina. Ufana uyiwastele isikhathi ngoba ayikho into engifisa empilweni engingenayo. Siyokwenza esikoleni. Esami isikolo ukuphuma ngiyofuna amafutha. Ngiyofuna itambo. Ngiyofuna impande engekho ngasekhaya. Yeah. Okama ukufunda nje ukufunda umuthi ngoba umuthi ngiqale ngina-12 years ngisafunda isikolo, sangihlula isikolo ngayeka, ngagayela umuthi ngahlala phansi. Yeah man. Hayi ndoda ngiyaqala ukubona insizwe ebhodla iqiniso njengawe kodwa ke ngiyalithanda ulimi lwakho mfethu uqondile nje umuntu oqondile okhuluma iqiniso mfethu. Ngiyabonga mfethu ngokufika kwakho ne. Hayi kubonga mina bhuti omdala ngoba ngathoka ukuthi bengifisa ukukhuluma endaweni enamandla kanje. Yeah. Tholile. Nami ngizokwazi ukuthi emoyeni ngibe right ngigezeke. Yes. Yes. Laba abathi bona basakufisa lokho abakwenze. Yeah. Kodwa ongizwile nosibonayo isidingo sokuthi lokhu engikuzele la kuyini ngeke asakwenza. Yeah. Ngeke asakwenza. Yeah. Nakho ke lokho kokuthakatha angikupromote mina. Yes. Angikupromote. Angisho ukuthi ku right. Siyakwenza ngoba siyasebenza siyinyanga siyagala. Yeah. Ngizothini? Okokulungisela laba abangenawo amandla wokulungisela. Yes, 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 yes. Sithokoza kakhulu umagumba nomhlaba kuzona zonke izizwe. Siyathokoza kakhulu. Njoba ngelamakhehla ajabulile. Yeah. Sibonge kakhulu. Sibonge kakhulu iSouth Africa yonkana. Mfoka phumula lo. Mfana omncane nenzulwazi. Siyabonga. Khola kithi. Amanga. Umfana omncane onzululazi. Ningizima Africa namaphethelo ave kumnandi abakithi. Uma siku Revolution TV awu siyafunda abakithi. Insizwe saseyincane ithi e-university angiye. Ngifisa ukuphila impande. Iyawudla umuthi lensizwa nabakhehla amadala ayafakaza ayakwazi lokho. Kusho yona kusho mina. Gama lami ngisazwa kwasibiya ngihamba ngedwa ngihamba nomduduzi nokopana lezi insizwa eyodwa inde eyi1 imfushane ngenkani.
Ngiyagijima ngiyakithi la ngafunda khona inkani. Wena ekhaya inkosi kwenze kahle usalike, usasubscribe. Danko.